singakanani yobekeze ngomisitha zami singakanani yobekezela. Sanibonani, ugogo Mseleku lo okhulumayo onimaziyo nje hleze enizela nezindaba eningazazi nenzaziyo eliniqwashisa ngezinto ezithize nezithize. Namhlanje uhlelo lami likhuluma ngababomama noma bosisi abaphunyelwa izisu. Ngicela ukunazisa ukuthi ukuphunyelwa isisu kusuka kunenkinga esibelethweni sakho noma esinyeni sakho. Abantu bagcina benenkinga ke yokuloko njalo behleze bephunyelwa izisu kodwa bengazi ukuthi kumele mabenze njani. Uyabona uma uphumelwa isisu inkinga yakhe isuka inkulu esinyeni nasesibelethweni ngoba isibeletho sakho sisuke singavumi ukubamba. Njengoba isibeletho sakhe singavumi ukubamba sisuke sibamba sidedela kuthi isikhathi singakashayi sokuthi kufanele masidedele bese siyadedela. Mhlawumbe uthola ukuthi umuntu uzothena inyanga ezintathu isinye sakhe sibeletho sakhe bese siyadedela. Lento engafanele mayenzeke. Ngiyakwazi ukukumiselela, ngikumiselele nginesiwasho sami engisenzayo ngiqala usebenzise nje ngikumiselele ukuze wena umntwana wakho umthole nawe ngesikhathi esifanele njengabantu bonke. Ungathi usathi usabane inyanga nje nawe usathi usajabule isisu sesiyachitheka. Siyakwazi ukuthi lo muntu nje ochithekelwa izisu simenze isisu singaphinde simchithekele akhulelwe kahle naye athola umntwana akwazi ukuba nomntwana ngoba abanye abantu abaningi bagcina bengasana kusebe give upile bebona njalo umuntu mekhulelwa ichithekelwa izisu. Cha, ukuchithekelwa isisu into elaphekayo. Siyalapheka ngoba siyakwazi ukuthi imiselele nawe ukubambe nje izinyanga njalo ezanele nawe inyanga ezu9 ukhulelwe kahle nawe uzubelethe umntwana wakho. Aphile nje umntwana wakho kahle, aphile nje nawe njengabantu bonke ungahlale nawe abalisa ukuthi Nkosi yami ngabe mina kwenzekani mina cha. Musu ukhala ukuthi kwenzekani bekhona ogogo Mseleku bekwazi ukukusiza ukuthi uma unaleyo nkinga bakwazi ukukusiza kuyona ilapheke. Iyalapheka nje kalula siyakwazi ukumiselela uthola umntwana wakho nawe ujabule njengabanye omama noma njengabanye bosisi abajabulayo abanabantwana ngoba nalezi ziso ihlale iphuma nje awazi iziso ekhishwa yini ngoba kusuke kunenkinga esibelethweni sakho. Kodwa ke ngenxa ukuthi siyakwazi ukuthi sikutholela imbiza ukwazi ukusiklina isibeletho sakho sibe sesiyakumiselela ahlale umntwana uze nawe umbelethe. Futhi uma kuukuthi wena nomngani wakho nalowo nkinga wena awunayo inkinga ungamtshela nomngani wakho ukuthi cha mngani wami ngiyacela ukutshela ukuthi khona ugogo Mseleku othe mayikhuluma ngayizwa indaba yakhe ayikhulumayo. Ngiyacela ukuthi nixoxele abangane benu nombana axoxele umngani wakhe ukuthi cha ukhona ugogo Mseleku okwazi ukumiselela uthini esinenkinga yokuphunyelwa izisu ukwazi umntwana ukumthola nawe komgone ujabule nawe udlalisa ingane. Siyabonga kakhulu uma ngabe nizolalela nikwazi futhi ukubatshela abangane benu ningabi nomona ningancintshani nenkulumo kaGogo Mseleku. uGogo Mseleku eyithulela abantu ungathi nawe uthi cha ngoba ngizwile mina ngedwa ngizoyifonelela uGogo Mseleku. Enzansi kunenamba ozoyithola ekuyona engithola kuyona. Ngifuna ukuthi manifona uzongithola noma ngaba ungitholanga mina kodwa ukhona umuntu ozombambela ucingo ozodlulisa umyalezo bese uye kutshela cha ufone ngesikhathi esithize ugogo uzokwazi ukumthola bese sikwazi ukuxoxisana nawe ukuthi izinto zihamba kanjani. Izinto zonke ke njengama prize asikwazi ukuyishawota la sizimemezele uye uthi mase ufikile bese kube imande ke sizokhuluma nawe ke sibonisane ngoba khona ukuthi omunye uthi ukhuluma naye ngeprize bese ebaleke sekude kanti omunye umuntu bezofika noma ngabe bandla unenkinga kodwa unenkinga akakwazi nokuyisiza mhlawumbe uzokwazi ukumsiza umzwele ekukhaleni kwakhe. Ngiyabonga kakhulu ukuthi nilalele lolu hlelo lami ongulukhulumayo. Ngiyacela ukuthi ningifollowe nilike nilalele nje nitshele nabangane benu. Ngiyabonga kakhulu uGogo Mseleku namhlanje uthi uyabonga uGogo Mseleku. Siyabonga.